What's your take on le ndaba yokuthi abafana izinja? Izinja. Yeah. Okay. Ayi khona amajita izinja mfethu. Izinja amajita. Kodwa phela ke kahle hle sonke sizinja. Kanjani? So, yeah. Explain to us. Why bese abafana izinja kuqala? I want to get that. Lokhu njalo. I believe it's because nina majita niyamithisa, niyabaleka, nibaphula inhliziyo, niyacheata, so on and so on. There are so many things that mention you guys ukuthi banenze ukuthi bathi niyizinja, mfana. Bona bachithi. Are you asking me now? Cha, ngiyabuza kasi bona bachithi na, kodwa phela Bathi ukuze bachithe bachithiswa yini? Hayi, umuntu uyachithela, wayengakushiyi ethola umuntu omusha ngakuthi uchithiswa yimina. Kahle hlela sonke sizinja. Ngizongithola. Ngoba lezi ngane kuthiwa siyayibalekela, akekho neshow ukuthi ngabe ezethu mina. Niyabona ukuthi senisaba ukuthatha umlando wenu ngoba No, not ukuthi sisaba ukuthi umlando wethu. Yabo uma ngathiwa kwenziwa i-DNA test umhlaba wonke. Ngiyakutshela. Ngatholakala ukuthi nje mhlambe 10% ingane zawo. Wonke lo 90% lezingane akuzona ezawo. Ngiyakutshela nazi. It's true. Nazi. Ngiyakutshela amajita abalekela into inkinga vele ukukhulisa umuntu, kodwa nje into engiyibonayo maningi amajazi mfethu. Kodwa wayengafaki condom awazi ukuthi wena la udla khona uthembi. Simnandi lesikhulu. Yabona into emnandi, you need to take responsibility ngayo. Manje wayenenza kanje. Kanjani? Shuthi le gama lokuthi amadoda are dogs lisazoqhubeka. Cha, sonke sizinja. Sonke sizinja. Sonke siyachitha. Kuthi into vele mayivela umuntu wesilisa kuhlezi kuba ngathi umuntu wesilisa menze kabi, kuhlezi kuba ngathi vele u-wrong ngaleyo ndlela. Okubeni ngokubheni noma kuthiwa mhlawumbe intshontsho umuntu wesilisa mhlawumbe ngasesitolo kuthiwa isigebengu, kodwa uma intshontsho umuntu wesifazane mhlawumbe entshontsha nje lokho kuthiwa awubezamela ingane, angithi ngithola njengamaphampasi kanje kuthiwa awubezamela ingane ini ini. Yabona abantu besilisa mfowethu, ngeke ngikhuluma amanga, khona kusenzinyana ukuthi sithembakale, kodwa emhlabeni sonke siyizilwane manje, ayikho umuntu o-perfect, sonke siyizinja. What's your last words you can tell your viewers about this word elokuthi amadoda izinja? Hayi mfethu, eyakhe umuntu akothi indoda yakhe inja, engathi siyizinja. Mara you admitted ukuthi amadoda izinja masonke. Ngeke ngivele usibhanqe sonke. Oh, le yakhe izinja. Nathi ngithi asisho ukuthi ziyifebe bonke, bakhona aba-right, bakhona aba-wrong, ungasibizi ngezinja. Mhlawumbe mina nje kudali special ukungibiza ngenje, angizwa ngithola. Guys, signing out, Matumane, asibonane kusasa futhi. Khululeka my brother. Ciao. Azo.